Ingqikithi. Asikhulumi noma ngaziphi nje izindaba. Sithukusa ezindabeni eziqukethe ubunjalo obuyifagugu, umsoco banzi kanye nobuntatheli obuhlabahlosile. Itholakala maphakathi nesonto njalo ntambama ngelesithupha lapho sifunda khona izindaba ezintathu ezikhethiwe oshicilelweni lwakamuva lwephephandaba iBAYEDE, amadokhumentari kanye nokulandisa. Kuzo zonke izimvezwa nama-podcast, abalaleli abathokozeli ubuntatheli obuhlabahlosile, amadokhumentari nokuhlaziya kuphela, kodwa bafunda kabanzi ngolimi. Hlanganyela nathi ngelesithupha ntambama maphakathi nesonto uthole ingqikithi. Luyamemeza uSuthu. Yamazuzulu. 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 Imizamo yeSilo yokugeza ibutho kukhucululeke ipolitiki yamaqembu. Ibhalwe nguNhlanhla Mtaka, umfowakwaNomajalimane. Ifundwa nguMuzi Mthabela, umfokaSketi Gudluka ngibona amatha ngejongosi. Uyamazi umithi yonke. Ngithi uyamazi umduna omnyama. Ngithi uyamazi uLuzimane. Uyamazi yini na umuntu uZulu. Mazuzulu. Yamazuzulu. Igama ibutho noma amabutho like lanukubezeka kule minyaka eyedlule. Uma bezindaba bebhala noma bebika ngaleli gama bekungageji ukuthi balilumbanise nezimpi ezabe zikhona phakathi kwamaqembu amakhulu kwaboHlanga okuyi-African National Congress, i-ANC, ne-Inkatha Freedom Party, i-IFP. Yize kuyiqiniso ukuthi izinkulungwane zabantu zabhubha odlameni oluthinta lamaqembu, kepha kulihaba ukulumbanisa igama ibutho nalokho. Empeleni, ubufakazi obuveza ukuthi impi lena yabe igovuzwe kuhulumeni wobandlululo onhloso yawo kwakuwukuxova aboHlanga. Kuliqiniso futhi ukuthi nabantu ababefa iningi labo livela KwaZulu-Natal njengoba yabhixana kusuka eGoli yaze yakabhakelana kulo eleNdlovukazi uMthaniya. Okungelona iqiniso ukuthi udlame lolu lwabe luphehlwa nguZulu. Okunye okuliqiniso ukuthi abantu abakhele eleNdlovukazi uMthaniya bake bahlukana phakathi ekwesekeni i-ANC noma Inkatha. Lokhu kwehlukana kwemibono kwabe kukhona ngisho emakhaya. Izingane zendoda zihlukene phakathi ngenxa yezinkolelo zepolitiki. Ngeshwa, kuleli qhingasu likahulumeni wamaBhunu lokuxova aboHlanga zathinteka nezinhlaka zobukhosi. Empeleni kazigcinanga ngokuthinteka kepha zathukeka njengokuba namanje abanye besazichapha ngenhlamba yodlame. Isilo sona qobo lwaso sinindwe ngendle yepolitiki yamaqembu kwaze kwaba siyebuza. Babodwa ababethi sabe siludibi lukaKhongolose, abanye bathi sabe silihawu leNkatha. Kepha kukho konke lokho, imizamo yeSilo yokuthuntutha nokugeza ibutho likaZulu ipolitiki yamaqembu ibe sobala. Esinye sezizathu iSilo esabe sithi kungani kumqoka ukuba kunqandwe lokhu kwaba ingoba sabe siyibona ingozi ekudabuleni ibutho phakathi. Zulu. Akuyona imfihlo ukuthi ezweni nasesizweni kukhona ukwehlukana ngemibono. Nokho lokho akungenzi sizondane size sibulalane. Lawa ngamagama eSilo uma sichaza ngalokho esabe sikubiza ngeva elidinga ukubangulwa. Imizamo yeSilo yokubangula iva ibonakale lapho siyala ukuba zonke izinsizwa zibe munye. Akungabi khona nsizwa ezibona ibandlululwa ngenxa yezinkolelo zayo. Lokhu ikuveze ngohlobo lwabantu ebisibasondeza noma sibajuba ukuba bayokwenza imisebenzi yaso. EGoli nje lapho kwake kwanokukhuluma kokuthi izinduna ezithile ziliqembu elithile, ngakho iSilo asoziqhelisa samane senza inqaba. Ngifuna bona laba enithi bayiqembu elithize kube yibo ababasekhaleni lalokhu engikwenzayo. Uyedwa umkhuzi wempi kaZulu, nguZwelithini. Kusho iSilo sichitha ababethi ezinye izinduna eGoli kazikhishwe inyumbazana. Ngisho kutonyulwa izinsizwa ezabe zizophelezela iSilo uma sihambela izindawo ngisho phesheya, iSilo sabe sizihlelela sona okumele bahambe, sisho nokuthi kazixutshwe izinsizwa ukuze kuphele ukuthi zingezakuphi. Saqeda nenkulumo eyabe ithi ibutho ngelakwaNongoma kuphela. Lokhu sakwenza ngokuthi sibize emsebenzini yaso amabutho avela kuyo yonke indawo. Ubufakazi bokuthi izinsizwa sezimunye kuvela kaningana ngesikhathi kunembizo lapho uZulu wabe eyobabaza ukuthi engabe omdala uvelelwa yini lapho abezindaba babemthela ngodaka bethi ucwasa bokufika. Lapha zehla izinsizwa zivela zindawo zonke zisho khona ukuthi othinta iSilo kadlule lapha kuzo. Mhla kunembizo oNdini, iNingizimu Afrika yazi ukuthi okhokho kabafanga baphila lapha ezinsizweni. Lapha kwakukhona ngisho izinsizwa ezindala oMgodi weSambane nabanye. Okwakamuva nje zisampulile izinsizwa njengoba zidilike kulo lonke ziyotshala inkosi yazo. Isimanga ekwenzeni kweSilo nokusazobhalwa ngakho wukusebenzisa ibutho lezintombi zomhlanga ukuthunga kabusha ibutho labesilisa. Ngamafuphi, sisebenzise amadodakazi nabazukulu ukulungisa oyise. Namuhla, igama ibutho kukhulunywa ngalo kahle, akusakhiwa isithombe sababulali nezilwane. Namuhla umhlaba uyazi ukuthi ibutho leli ngumkhumbi wempi kaZulu, amadelamzimba esizwe. Ngithi uyamazi yini uMnguni? Ngithi uyamazi yini uMalandela? Ngithi uyamazi yini uPhunga noMageba? UZulu. Ngithi uyamazi yini uNtombela? MaZulu. Ngithi uyamazi yini uNkosinkulu? Ngithi uyamazi. Ibhalwe nguNhlanhla Mtaka, umfo wakwaNomajalimane. Yafundwa nguMuzi Mthabela, umfo kaSikedi Gudluka ngibona amathanga ejongosi. Yadidiyelwa nguSihle Khwela, umfo kaNgwebu. Ngithi uyamazi yini uMkabayi? UZulu.